Ngathi mina izelo Bekumnandi shona ephathini. Bekumnandi. Ubani lo ufike wangena laphaya yeyeye. Angizile laphana le yangijwayela. Ebesho ngikope ngebhonethi. Mina ngikope ngeshort. Nangi oversize t-shirt. No, chomi like ukuthi ngimanje. Sanibonani, sanibonani ma-girls. Ninjani? Ngiyaphila nami ma-girls ke. Ibo phathi yayizolo beyilithi kanjani? Ishuba. Wathula manje. Kuthiwe ikhanda ntwana. Yo, ubani lo ungenile lapha izi-oyile laphara. Inkinga ukuthi lifike lamosha makashe nishayile laphansi kakayo-ke ngathi ukujayiva kancane ngiyakutshela. Anayi 300 rand phaba fethu. Yo, hayi shame nje nami ngiphume lapha endlini uwazi ukuthi dolo. Ayi shuma manje shisa kuphethwe ikhanda ngingamathonsili kuphethwe ikhanda. Yo, hayi ke Bebe, hambo asazi. la. Maybe le bonnet yakho le engahlelanga kahle. Hayi akusiyo. Hambo lala nje. Lapha kulo muzi kumele ukuthi Sabona nje uzoshebela. Ngizonginika ukudla. Yeah, sizokunika. Hayibo Chomi. Yo, yo. Ibhonethi yami. Vele mntwana utshayiswe kanjani imoto? Eish, yazi nami futhi angazi ukuthi ngigcine ngathola accident kanjani ngoba ngigcine ngixabana nodinfo angizazi ngigcine ngangena kanjani engozini yemoto. Yo, yo, yo. Ngiyakhumbula mani. Ngikhumbula lo mntana bathi unobuhle ne aze azongitshelana la emzini azongitshela ukuthi wena uthole i-car accident. Wazi kanjani? Unesimlando. Ntwana yami, mntwana uyasolisa. Guys, yazi ukuthi yini inyanga? Hello mawe. Hello nyanga. Hello. Zwele thi. No, Mosi mina I'm a post-aid ngoba bekumele uqale usitshele ukuthi uyinyanga. Uyinyanga. Ayikho Uyinyanga. into oyitshoyo wena. Kumele uqale ngami. Uyinyanga. Inyanga yezo guys. Uyinyanga unje awulo. Yini uphuphe uyinyanga? No, uyinyanga straight. No, bamjuthe ubunyanga, bamjuthe ubunyanga. Mfikeni uyahleka. Guys, ibhonethi yami. Yo, ibhonethi yami. Lelaphara. Hayi, Shakila, obviously ngispecial, akangiphathelanga nithi. Sivele wangikhama kodwa ungikhame ngingxenye enkulu. Why nithi anijayivele? Wa nawe ushilo ukuthi uzomupha ukudla la. Kanti le bhonethi akuseyami kamamami. Wow. Ngicela amabhonethi abanye. Akinto yami ijabula. Guys, seniyenza fun le nto. Yikho uma uphethe ikhaya. Ah man guys, ngifuna ibhonethi. Wena yakho ke izogqoka. Ha. Cabanga ke le lapha. Mina ngafika futhi Ngizobaleka ngithi ngimgijima. Yo, chomi wena uyazikhumbula ukuthi ngeke Yo, nawu. Yani ukudla kwami. Wena ibhonethi yami. Ibhonethi. Lethi ibhonethi sizokhuluma phela. Oh, nibiza ngani? Ibhonethi. Ngiyayithatha ngiyipheke ne. Okay. Ukudla kwami. Yo, nasisi awunasibindi utshela nekhazini yakho linabakufundisanga. Hayibo, cousin. Cousin. Yo, awunesibindi. Awufundiswanga. Angijwayele amasimba. Angijwayele amasimba. Yo. Isimba lakhe ngoba Azange sisi ngathi ungabi nendoda. Azange. Bayakudlala okokuqala. Okokuqala. Okwesithiwa ushayelwa sisi. Ubhekisise kahle. Inhliziyo ayibhakela uboziphatha sisekela indaba zabantu azifuni. Uxhumele etiyeni, usukele etiyeni. Sorry. Ungangi Mase Phela ngithi angiphathi mina ngifani nawe. Ah, sisile ukuthi vele angithi thina abazashadi ile ukuthi ushimile ile nto le. Ushimile. Ile sijwayela kabi la. Indaba zakho uyazazi. Ziyakuhlula. Eksalayo uNambeko. Awufundisanga. Abantu banenze ngenkinga ukuthi ngithole ingozi yemoto. Sawubona nawe, hayi ngiyaphila vele nawe ngiyaphila. Eh uyazi ukuthi uNkosi bani? Cha. Uyinyanga. Kusho bani? Hamba kuye. Uzokunceda. Uzokutshela yonke into. Eyaphizethu uzokutshela. Hamba kuye. Kusho bani lokho ukuthi inyanga? Phela usitha bekasitshela ukuthi uyinyanga ntontoni wanyamalala. Akaphindanga wabuya ke. Manje umuntu onyamalala inyanga? Eh. Hey, mfethu hayi. Uzokunceda nazi. Hamba kuye. Ngizozama ngiyabonga mfowethu. Yophuma amathole salama nkonya.